Ngibingelele kuwe Mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina-ke nje ngisacela kuwe-ke lana-ke ukuthi-ke makuwukuthi-ke usamusha-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke noma-ke uyaqala ukungena kulona, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke i-button u-subscribe nje, akubizi imali kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke kwenza ukwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ey'shisa bhe ngizoloku ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke ukuze ungaphuthi lezo zinto ongenza njengamanje ukuthi-ke ungabe-ke ucindezela-ke i-button u-subscribe njengamanje-ke. Udaba engilethe lona-ke namhlanje ngilethele udaba-ke oludabukisayo-ke ngendlela-ke eyisimanga-ke njengoba sonke sazi-ke ukuthi laphana-ke kuney'khukhula-ke la e-KZN-ke sekubikwe iy'ndaba-ke ezibuhlungu-ke iy'ndaba ey'ngena manje zithi-ke ubuhlungu kushona abantu abangu-5 abamuke namanzi njengoba belina izulu izolo ebusuku. Imvula ebeyina ngamandla izolo ebusuku eMega City eThekwini imuke nabantu abangu-5 abatholakalile namanje abatshuzi babhizi bayafuna njengoba belina kanzima izolo ebusuku kuleya ndawo laphana-ke eLamonti-ke. Esinye-ke isidumbu-ke sivele kulo mfula-ke ochithela-ke olwandle-ke laphana-ke isidumbu-ke sengane-ke siphumele sona-ke ngaphandle. Sibi ngempela-ke isimo-ke laphana-ke koLamonti-ke nakoMlazi iy'khukhula-ke beyidlangile-ke laphana-ke abatshuzi-ke basabhizi-ke namanje-ke basabheka-ke njengoba bebaningi-ke abantu-ke abadukile kukholakala ekutheni-ke bahambe-ke nazo-ke iy'khukhula-ke laphana-ke. Mina ngizocela laphana ukuthi-ke ungene kuma-comment section-ke usho uvo lwakho ukuthi wena-ke ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu-ke bese kulungile nje ungixhase-ke ucindezele-ke i-button u-subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli kwenza ukwazi ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke engizobe ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke uzakuphothela izindawo njengamanje ukuthi-ke ungabe ucindezela-ke i-button u-subscribe njengamanje.